manje mfezi into abaseDubai singena kanjani nento abaseDubai futhi nayo ivele ohlwini labantu abashela umfazi wemfezi ayikho ke lento kudlalwa ngathi yabona ukuthi ngempela manga lawo amanga impela akuhlaza cwe akwazi ukuthi into abaseDubai ingaba selistini abantu abashelile ibisitabani yake manga ke lawa yabona ke ukuthi labantu ababalala baqanjelwa amanga bonke ngishilo lento ngishilo inamanga lemfezi le inamanga kodwa lo mfana ngemthembe kangaka vele suka lamanga kanje emphakathini ngoba kwakho lento ayenzayo nje lokho eyiqhuba ukululaza isithunzi somfazi wakhe nakuba bebemshelile abamshelileke abangazonita abani isidingo sokuthi akuveze esidlangalaleni abe isilile asikhale lakho asasizilele uyabhedwa umfezi isithuze lentombazane yasilulasa uyabona ifamily le ntombazane kube vele imphuca lemoto ngoba sizothi imoto yefamily le ayiphuca lemoto imkhipha ukuphapha sibona ukuthi manje uzohamba edesha ngani ngoba uyabona nogologo ihenisi yamdakwa kulezi into udla kakhulu ijifu ushilo kwemikuthangi ngikhuluma nayo wathi sokuxa ekseni inkingi usedakwe kakhulu lo mfana semhlula isiqatha uyasangana uma uzositshela ngesitabani ukuthi ishela intombi yakhe into abaseDubai ngestabani ishela kanjani isitabani iyaqanshelwa sekubona ngisho noJumbo yabo ukuthi amanga ngempela uJumbo nje mina ngiphilile naye wayengangishela ingane mina uJumbo eshela imfazi wemfezi nje kanye lamanga lesingane zabantu kudikwa nje ithunzi zenceko uJumbo uyinceko uyayikholelwa isithunzi sikaJumbo siyehla yazi umuntu before sebesigama lomuntu fanele eqale ecabanga ukuthi isithunzi somuntu sehla kanjani nasemsebenzini wakhe uyabona uJumbo uyakholwa manje lapha sebazothini manje lapho okholweni sizothini inkempane kaJumbo ehlisa isithuzi ngamanga uJumbo eyikholela kangaka wayengangishela ingane uJumbo mina wayinyekeleni hayi suka msangano lento ngeke ilist yabantu abashela imfazi wemfezi ibe neyitabani amanga Dubai intaba isitabane ngeke ishela umfazi wemfezi intaba seDubai amanga lemfezi le sinowa sizohlela ngathi kuJanuary siyilambele